Hey, wow, bashana. Kushubile wobashana. Ulokhu agudle njalo umthakathi weindaba wobashana. Inkunzi emalunda wobashana. Eyapho ngemzansi wobashana bayizwa imvunge eNatali wobashana. Gogoli eGauteng yaligubezela njengefe lemnyama bayizwa imvunge wobashana. Umkhwanazi wobashana ulokhu ashona njalo phansi emgodini avumbuke neinformation wobashana wena waboniza amazama livumbuka negolide wobashana wobashana ucele kwatholakala wobashana ukuthi kukhona into emxhumanisa noMatlala wobashana kwatholakala ukuthi kunesikhathi la ayesebenzisa enye yama properties kaMatlala wobashana athi mabembuza wobashana wabagolozela wathi hey nina ngisuke ngiphukhile mina lapha futhi anihlukane nalento yenu lokuningibuza imibuzo angathi ngumntwana wesikole ningijwayela kabi bamyeka womshana zashona phansi lezi zayoqhwanda wobashana kamuva wobashana sekutholakala ukuthi uMatlala before aboshwe wobashana eboshelwa ama-attempted murder wobashana no money laundry ucele wobashana wamfonela 10 times wobashana ignore incingo eyiziba ukhethi wobashana kanti akazi ukuthi eyinsukwini zizomfahla ezakazidlodlo caca ngakho ukuthi kushuthi ucele vele uyazana nalendoda ayiphikayo wobashana yasolakala ukuthi ishuthi wayefuna ukuyithiphisa ukuthi hey wemnomzana njengoba une-ID yaseSwatini ayivele mfana udle phansi ngoba ijampile ijalukuyile ngebhadi hayi yangayiphendula incingo le wobashana kanti kuzoqhuma uthi ufithi wobashana ahuhuluze phansi kuguge ianda ebhala ukuthi eMzansi siyabangena kwamshubela wobashana akwaziwa kamanje usucele uzothathani ahlanganise nani ezaba crossa le information engaka emcindezelayo wobashana ayi wobashana undosi kuyambhedela zimfune ikiti lezi wobashana wobashana maduze nje koqhuma uthi ufithi yahuhuluze ngesilevu phansi wobashana kuguge ianda ebhale ukuthi sisemzabalazweni akukho kubamsana ezweni wobashana isazosholonto wobashana Sopa. Hey, yo. Go. Plarum. Soqas bathi indoda nendoda womshana yophiliswa zinqumo zayo.